uDr Nkunzi eBumbule esigodini saseTholini usiza kakhulu abantu. Usebenza ngamakhambi esintu, singabala ukukhipha isichitho, ukulahla isilwane, ukukhipha abantu abaphosiwe. Uma ufisa ukuqinisela ibhizinisi lakho noma ke udinga amathenda, uphinde ke futhi akwazi nokukhuphula isithunywa sakho siphakame kakhulu. Uyazilapha nezibhobo, umeqo, uma ungabatholi ke abantwana, uyakwazi ukukusiza nalapho ulapheke ukwazi ukubathola. Uyakwazi nokubuyisa izinto ezintshontshiwe noma ngabe yini, kanti ke futhi okubalekile uyakwazi nokubethela umbizi azokuqinisela umuzi wakho. Uma ngabe ke konke lokho engikushilo uyadinga ukuthi akwenzele, usungaxhumana naye kule nombolo ethi 084 651 4782. Ukhumbule ukuthi ngithe utholakala eThekwini endaweni yaseMbumbulu isigodi eTholini.